Welcome back to Pirates Fans TV. Spethu Pikipa unjani futhi? Ngiyaphila kabzami, ngihamba kanjani esweni? Siyaphila sibonile abafana babukhoza abasenzele okuhle. Ulibone kanjani igame? No, igame for me kade ku obvious mfethu. Ngicabanga ukuthi eyami price stand ngiyikhiphe ngo12 ebusuku. Ngiza lapha vele ngishiya amalahla bovu. You understand? Akudlalwa baba. Omunye unyaka 2026. Ngiyithola. Yeah. Do you think ikhosi meyikhona nje namhlanje? Ikhosi yini yona leyo? Angiyazi nami. Mamela baba, ngichazile ngathi namhla. Sesikhathele yabona since siyiteam eBrian. Sikhathele ibeef. Sikhathele ipork. Sikhathele amalembu lokwezimvu lokho. Sisadila nje ngechicken. Ngishilo ngathi namuhla sibray iqhude ubaba wakhona. Sibray isikhukukazi umama wakhona. Sibray itshwele. Silevele ngeqanda. Ngoba kwandola mntuntu nje indaba isemaqandeni. Suke safocus enyameni zakhohle ukuthi lapha eqandeni kunolamlami lapha. Siyapha baba ziyakhala zikula speakers ziyamporomporoma. Nezo mapakania ayapheka uPikipa. So Pikipa from the past two games there's almost colors kamapakania sithi coach is not doing izinto ezi-right. Ucabanga ukuthi today yini akayenze right? No, ucoach bafethu umuntu naye unendlebe uyezwa. Ya ngicabanga ukuthi naye kwa Facebook ukhona. Uyapopola insizwa amayibhodla. Zindle emnyama thina mfethu asisukelwa. You understand? So uyaboniseka ngicabanga umjidi ubonisekile uthi mfethu mamela. Ayishintshe into engamoshakanga. You understand? Asikwazi ukuthi siphethe iAfcon mfethu uzosifakela amahasha hasha. Hayi kabi. iAfcon besifuna la. Uyizwile yenzani iAfcon? Mfethu umuzu lapha mfethu ngesilungu. Bebecabangani bona? Mabeza la. You understand? Because awukwazi ukuthi number 1 uthi uyodlala neAfcon expect win. Number 2 awukwazi ukuthi ungena coach. Ucabanga ukuthi ungawina against team eno coach ngama translator or ngayini lokho. Bathini ama interpreter emfethu abayoqasha ucoach. I'm happy for them. Sabatshela mfethu sathi abayeke ukufavor chips. Bathi siyabajelasela. Ababe west Pikipa. Discipline kuphela iPanado. So man of the match yakho today bekubani? Hayi man of the match wonke amabhakani akade khona eswini. Shilo sokusaseka. Shilo shasheka. Danko. Opa!